Sikhuluma ke ngokuvuka kwenkosi yethu Jesu Kristu namhlanje. Kunezinto engifuna ukunikhumbuza zona maqondana nokuvuka kaJesu eziwu4. Okokuqala ngifuna sibone indaba yokuthi lento yokuvuka kaJesu akusiyona inganekwane kodwa into eyenzeka ngempela. Okwesibili ngifuna sibone ukuthi ukuvuka kwakhe kwakumemezela nokwethu ukuvuka okusazokwenzeka. Okwesithathu ukuvuka kaJesu kusibizela empilweni engcwele. Okugcina ukuvuka kwakhe kufakazela zonke izinto ayishumayela ukuthi ziyiqiniso. Ngicela ukuqala sivule kwabaseKorinte bokuqala ku-chapter 15. Ukuvuka kaJesu akusiyinganekwane njengalokhu uSathane azama ukwenza ngesikhathi sekwenzekile. Wakha istory esebenzisa abapristi abakhulu kwaIsrayeli sokuthi abafundi bakaJesu bazile bamtshontsha ebusuku base bathi uvukile. Namanje basabaningi abantu abayikholwayo leyo nto nabakholwa ukuthi kakusile iqiniso ngempela ukuthi uJesu uvukile, kodwa kunobufakazi obuqandula ikhanda bokuthi lento yenzeka okwangempela iwumlando weqiniso, ayisiyo into eyakhiwa, ayisiyo ifiction, ayisiyo inganekwane kodwa umlando. 1 Corinthians chapter 15 cela ukufunda uverse 3 kuya 8. Ngokuba nganika lokho okubalulekileyo kakhulu engakwamukela nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokwembhalo, nokuthi wambelwa, wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokwembhalo, nokuthi wabonwa nguKefase, wayesebonwa ngaba12, emveni kwalokho wabonwa ngabazalwane abangaphezu kwama500 ngesikhathi sinye, iningi labo elisaphila namanje, kodwa abanye sebalala. Emveni kwalokho wabonwa uJakobe, wayesebonwa ngabapostoli bonke. Ekugcineni kwabo bonke wabonwa nayimi enjengozelwe kungakabi isikhathi. First thing uPaul ayigcizelelayo la ukuthi lento yokuvuka kaJesu ibalekile ukwedlula zonke ezinye izinto. And mayiqhubeka la noma singazufunda namhlanje uyabatshela ukuthi into yenza ibaluleke lento yokuvuka kaJesu ukuthi uma kungenzeka ngempela ukuthi uJesu akavukanga, then ayikho indaba yobuKristu. Uthi thina sisasezonweni zethu makuthi uNkulunkulu akamvusanga uJesu kwabafileyo. Ngoba uma uJesu engavukanga ekufeni, ibuphi ubufakazi esinabo bokuthi ukufa kwakhe kwakuhlukile kunokufa kwanombanje? Yini eyenza sicabanga ukuthi ngokufa kukaJesu izono ziyaxolelwa uma engazange azavuke? Kuhluke ngani kunokufa kwawo wonke omunye umuntu? So ke uthi uPaul lento yokuvuka kaJesu kuverse 3 nganika lokho okubalulekileyo kakhulu. Kubalekile le ndaba yokuthi uJesu wavuka. Uthi ke mayiqhubeka wafa. Kubalekile ukuqala lapho nje ngoba abanye bazothi cha kuthiwa wavuka kahle kahle wayequlekile, wayengafanga. Cha, iqiniso ukuthi wafa okwangempela. Njengoba desifundela uBabudlamini amasosha engamphuli imlenze ngenxa ukuthi ayabona ukuthi usefile. Ama-executioners lawayana, abantu abanomsebenzi wokubulala abantu abalahlwa amacala, bayakwazi ukubona umuntu ofile. Uma bemgwaza ngomkhonto, i-double confirmation ukuthi ufe ngempela yini. Uma ingafanga kufanele anyakaze makungena umkhonto. Kodwa nokugwazwa kwakhe ngomkhonto kuyaconfirm ukuthi wayefile okwangempela. Bese kuverse 4 wambelwa, wafakwa ethuneni. Njengoba kade sifundela uBabudlamini ngokuphuma kwakhe, wangcwatshwa. Bese ke wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengalokhu imibhalo yayishilo. uNkulunkulu wayishilo vele
ukuthi kuzokwenzeka nangempela walifeza izwi lakho uNkulunkulu. Wase wavela kubantu ukuze kungabi khona ukushoda kobufakazi. Kunofakazi abayibonela ngamehlo, ama-eyewitnesses. Mawusenkantolo unecala obhekene nalo, uzama ukuyidefend ukuthi awulenzanga icala, ubizwa ofakazi, noma uzama ukuprove ukuthi icala lenza ngempela, kuthiwa obani ababekhona babona. Bano wambona eyidonsi trigger isibhamu. Bano wabona ngawakhe amehlo ongazwanga ngabanye besho. La sine list yofakazi abayibonela ngawo abamehlo inkosi ivukile. Wabonwa uKefas, uPeter. Wayesebonwa abayishumi nambili abapostoli. Emveni kwalokho wabonwa ngabazalwane abangaphezulu ka500. Abantu abawu500 bambona ngesikhathi esisodwa. Ibalekile leyo ngoba omunye uzothi babebona umbono, babebona ivision. Babe hallucinator ngoba ngenxa yesifiso sabo ukuthi uJesu avuke ngempela bagcina sebekumajina lokho. Kodwa noma leyo nto enjalo mhlawumbe ingenzeka kumuntu oyedwa ngesikhathi esithize, very unlikely ukuthi ingenzeka kubantu abawu500 ngesikhathi esisodwa. 500 wabantu bahallucinate bonke, babona into engekho bonke, angeke kwenzeke lokho. uJesu wavela kubantu abawu500 at the same time bayibonela ngawo abamehlo. Uthi uPaul emayibhala iningi labo lisaphila namanje ngesikhathi ebhala uPaul. Ngamanye amazwi ungabaza mzalwane waseKorinte, basaphila labantu engikhuluma ngabo, angikhuluma inganekwane, ungahamba uyobabona eJerusalem. Mhlawumbe abanye basuka eJerusalem bako Antioch bako Asia Minor, ungahamba uyocela i-meeting nomuntu owomunye laba bawu500 mawubanqena mhlawumbe abapostoli, uhamba uyoyizwela wena kuma-eyewitnesses, abantu abambona ngawo abamehlo esevukile. Uthi iningi labo lisaphila namanje, kodwa abanye sebalala. Emveni kwalokho wabonwa uJakobe, uhalf brother wakhe. Wayesebonwa ngabapostoli bonke, ngenzeka ukuthi usaphinda labo bawu12 ukuthi bonke bambona futhi kanye noma uselisebenzisa igama lokupostoli in the broader sense, include wonke amanye ama-leaders nalawa ayingasibo laba abayingxenye ka12. Uthi ekugcineni kwabo bonke wabonwa nayimi engjengozele kungakabi isikhathi. Nami ngiwufakazi, usho njalo uPaul, ngoba wambona ngesikhathi ebhizi ehlukumeza amakholwa. uJesu wavela kuyena emazulwini ephila, naye ufakazi oqandula ikhanda ukuthi lo Jesu Kristu esithi uvukile. Asikhulumi into nje ebhaliwe ngoba ibhaliwe, asikhulumi into eshiwoyo ngoba phela samaKristu singabuye sithini, kodwa sikhuluma into ewumlando ongekho okwazi ukuyiprove ukuthi ayizange yenzeke lento, kodwa bonke ubufakazi bukhomba ukuthi into eyenzeka ngempela. Amen. Enye into yokuyikhumbula ngalabo ofakazi laba, ngoba kubalekile ukuthi ubani ofakazayo. Makufakaza isigebengu sifakazela esinye isigebengu, kuyezwakala abantu bengayikholwa leyo nto. Kodwa labantu abafakazayo bebekade beyabafundi bakaJesu bemlandela, benamathemba ukuthi uzoba inkosi yakwa-Israyeli, uzobuyisa umbuso kwa-Israyeli, mhlawumbe uzonqoba ngisho umbuso wamaRoma, nabo bazobhenefitha ebukhosini bakhe. Wafa baba discouraged, babethukile besaba. uPetru waze wamphika 3 times uJesu. Babaleka bayocasha besaba ukuthi kwabona bazolandela, babanjwe, baboshwe, mhlambe babulawe ngisho ukubulawa. All of a sudden, kade besaba kanjalo, all of a sudden sebenesibindi manje. uPetru semaphambi kweyinkulungwane zabantu ashumayele ngalo Jesu buphelela ubugwala. In fact, baze bafa iningi labo except uJohane mhlawumbe, bebulawela lobu bufakazi bokuthi uJesu uvukile ngempela uNkulunkulu. Manje mawuyicabanga leyo nto, umuntu angawaqamba manga until kuze kufanele awafela amanga. Hayi phela uzosho hayi cha kahleni phela. Awu kanti anidlaliswa yini? Kodwa akujwayelekile kwenzeka ukuthi umuntu afele into naye ayaziyo ukuthi yamanga. Uyasho mase kufika lapho ukuthi cha, hayi maluju. Kodwa amadoda ayaziwa ngokulunga kweimpilo zawo, akuzona igila mkhuba lezi.
Amadoda ayaziwa ngobuqotho nempilo esacrificial, hayi abantu ababeyifunela nje imali bezakhela udumo kubantu, babengenamali abapostoli, babeyihluphekela. Ungadidiswa abapostoli besikhathi samanje, baze baba willing ukufa nokufa ngenxa lento umlando, indaba yokubuya yokuvuka kukaJesu. Into eyenzeka okwangempela, ubufakazi abushodi. Amen. Into yesibili engifuna siyikhumbule ukuthi-ke ukufa kwakhe njengoba kwenzeka ngempela kukhomba ukuvuka kwakhe kukhomba nokwethu ukuvuka okusazokwenzeka ngesikhathi esebuya. Verse 20 khona la ku 1 Corinthians 15. Kodwa manje uKristu uvusiwe kwabafileyo. Sikho isidingo sokuthi ningabaze nina baseKorinte kwenzeka ngempela, ubufakazi abushodi. Bese thi uwulibo lwabaleleyo. Ngokuba lokhu ukufa kweza ngomuntu nokuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu. Njengalokhu kuAdam bonke bayafa, kanjalo ke naKristu bonke bayaphiliswa. Kepha yilona lowo ngokwesigaba sakhe, uKristu kuqala bese kuba ngabangabakaKristu ekubuyeni kwakhe. Kristu uvusiwe kwabafileyo. Ulibo igama elikhuluma ngama first fruits. Ma umuntu enensimi sekufike isikhathi sokuvuna. AmaJuda ayethanda ukutshala ama-grapes, ayinama vines, kutshalwa ama-grapes, kuphehlwa amawayini. Ma kuyovunwa kunala kuqalwa khona, umnikazi wensimu ebuyiselwa ebona. Ma ebona lama-grapes amahle ethele kahle, uthi siyambonga uNkulunkulu, isivuno salonyaka sihle. Wazi kanjani ukuthi isivuno sihle? Ngoba usabonelawa nje kuphela lo basket wokuqala ofike kuyena. Ngoba ubasket wokuqala ophethe lama-grapes uyinkomba yawo wonke amanye alandelayo, ngoba kutshalwe emhlabathini owodwa, kwakutshalwe ngezimbewu ezodwa, kwakuna imvula eyodwa, ama-conditions awodwa. Ngakho uma lo basket wokuqala umuhle, kuveza ukuthi nalabo abanye abalandelayo bahle kanjalo. Ama-first fruits ayileyo nto leyo. Ngakho makuthiwa uJesu ekuvukeni kwakhe wama-first fruits, iy'thelo zokuqala zabantu abafile, kuveza ukuthi lokhu kuvuka kwakhe kuyinkomba yezinto ezisazokwenzeka emva kwakhe. Khona okunye ukuvuka okuzofana njengokwakhe, okukhonjwa ukuvuka kwakhe. Lento yokuthi ukuvuka kaJesu iwumlando, into eyenzeka ngempela, iwubufakazi bokuthi nokuvuka kwabazalwane into esazoba umlando, into esazokwenzeka okwangempela. Akusiyo inganekwane nayo, kodwa iqiniso elizofezakala njengalokhu nokuvuka kaJesu kwafezakala. Kwama first fruits kuyithelo ezikhomba ezinye izithelo ezilandelayo. Uthi verse 21, ngokuba lokhu ukufa kweza ngomuntu. Angithi sonke sifa ngoba uAdam wona wafa uAdam. Ngakho njengenzalo kaAdam eyinhloko yesizwe sonke sabantu uAdam, sonke ke thina singaphansi kwakhe siyafa njengaye. Ukufa kwafika ngomuntu uAdam. Kanjalo nokuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu. uJesu wareplace uAdam njengenhloko yesizwe sabantu. Kwaba uyena wokuqala manje, uye ulibo. Akusasiyo uAdam, uAdam waye ulibo lokona nokufa. Kodwa uJesu waba ulibo lobungcwele nokuphila, ngoba wavuka ekufeni. Njengalokhu saba njengoAdam ekufeni, kanjalo futhi soba njengoKristu ekuvukeni ekufeni. Verse 22, njengalokhu kuAdam bonke bayafa, kanjalo ke naKristu bonke bayaphiliswa. Just like ukufa kuyiqiniso futhi kusuka kuAdam, nokuvuka kwabafileyo kuyiqiniso in the same way, ngoba kusuka ngoJesu owaba wokuqala ukuvuka, esivulela indlela sonke thina simlandelayo. Verse 23, kepha yilona lowo ngokwesakhe isigaba kunezikhathi okuzokwenzeka ngaso uKristu kuqala oyovuka ekufeni, bese kuba abangabakaKristu
ekubuyeni kwakhe uJesu nathi siyovuka ngesikhathi uJesu ebuye mase iphelelisiwe ikhathi uNkulunkulu esedecide ukuthi isikhathi sokubuya kwendodana yakhe manje iyofika liyokhala icilongo bese bonke abafile bekholwa bevuka emathuneni beyohlangabeza inkosi emoyeni. Abangakholwa bayovuka emva kwesikhathi bona, kodwa la sitshelwa nje ngokuvuka kwabazalwane, wonke umuntu unesakhe isigaba. Uma ubuka uverse 41 kuyona lencwadi le 1 Corinthians 15 usitshela mbijana ngale mzimba esiyovuka ngayo. Kuningi okunye okushiwe kodwa ngifuna nje ukucaphuna la kuverse 41 kuya ku50 ukubona inkazimulo yalomzimba esiyovuswa ngawo mhla uJesu ebuya. Iyodwa inkazimulo yelanga verse 41, iyodwa inkazimulo yenyanga, ilanga likhanyi ngendlela efanayo nenyanga. Iyodwa inkazimulo yeyinkanyezi, yebo enye inkanyezi yahlukile kwenye inkanyezi ngokukhazimula, nazo ayikhanyi ngendlela efanayo, khona ezigqamile, khona ezithe ukufiphala, khona engathi zibomvana ziyellowish, khona engathi zibluish, ayifani izinkanyezi ngokukhazimula kwazo. Kunjalo nokuvuka kwabafileyo, kuhlonyela kunokubola, umzimba ogulayo, khathalayo, uyafa, ubole, udliwe yimpethu ethuneni. Kuvuswa kungenakubola, umzimba ongasafi, ongasakhathali, ongasalambi, ongasaguli, ongasophinde ungcwatshwe ubolwe ethuneni, uyophilinga unaphakade lo siyovuka ngawo. Kuhlonyelwa kunokudelelwa, siyaguga, kuvela izimpandla, kuvela ama-wrinkles, sigobe, sikhokhobe, udelelekile umzimba wethu lo esinawo manje. Ufana nawo wonke umuntu nje. Ushawa icancer, ushawa o-BP, ushawa o-diabetes, yonke inhlobo yezifo, sinto edelelekile nje kule mzimba esinayo kwamanje. Kodwa kuvuswa kunenkazimulo, kuvuswa kukuhle, kunamandla, kuvuswa sekukhazimula. Hayi kudelelekile ngalendlela okuyiyona manje. Kuhlonyelwa kunobuthakathaka, uweak, awunamandla, uyakhathala, uyagula. Kuvuswa kunamandla, powerful body lo esiyobe sinawo, mhlambe nama-abilities zawo ayobe engasafani nezinto esikwazi ukuzenza manje. Umzimba powerful ogcwele amandla uNkulunkulu ayosinikeza wona. Verse 44, kuhlonyelwa kungumzimba wemvelo, just a natural body nje. Kuvuswa kungumzimba womoya, a spiritual body ovela kuNkulunkulu. Hayi akusho ukuthi womoya ngoba uthinteki, kodwa owomoya ngoba uvela ezulwini. Uyachaza ukuthi uma ukhona umzimba wemvelo, ukhona nowomoya. Umzimba a spiritual body ovela kuNkulunkulu, hayi lo vela kwimbewu kaBaba owakuzala, kodwa uNkulunkulu uyosidalela wona ngendlela emangalisayo. Bayabuza abanye bathi, what if umuntu wadliwa isilwane, wagunywa into yamdigesta, akusalanga ngisho ithanga? What if umuntu wacrematewa, wafakwa emlilweni umzimba, washiswa umlotha, umlotha wahlakazwa? It doesn't matter ngoba lento okukhulunywa ngayo lama kuthiwa ukhona wemvelo lowo, kodwa kukhona umzimba oyovela kuNkulunkulu ngendlela eyisimangaliso. Lo Nkulunkulu owakwazi ukukhuluma wathi akuvele utshani nezitshalo bavela out of nowhere. Wathi akuvele izilwane zavela kade zingekho. Uye lo Nkulunkulu oyokhuluma, ashaya icilongo, ingilosi ishaya icilongo, uJesu athi vuka ngalendlela asho ngayo kuLazaro, kuvuke umzimba omusha, a miraculous body. Isimangaliso lesi uNkulunkulu ayosenza, asidalele imizimba emisha. Abafela olwandle badliwa oshaka baphela, kuyoqubuka imizimba emisha emanzini olwandle. Abacremate ilentuza umlotha wahlakazwa la wahlakazwa khona, kuyoqhamuka umzimba omusha la wahlakazwa khona umlotha, uNkulunkulu ewudala kabusha. Verse 45 kulotshiwe futhi ukuthi umuntu wokuqala uAdam waba ngumuntu ophilayo, uAdam wokugcina. Yabona lento esikhuluma, uAdam wokugcina uJesu waba ngumoya ophilisayo. Kepha kusikho okomoya emkuqala.
kodwa ngokwemvelo. Qala lokhu esinakho manje sakuthola ku-Adam, bese kuba ngokomoya lokhu esiyokuthola ngoJesu mhla ebuya. Umuntu wokuqala wavela emhlabeni, enziwe ngomhlabathi. Umuntu wesibili uvela ezulwini. That's what it means makuthiwa it's a spiritual body, umzimba womoya. Chaza isource yawo uvela ezulwini, hayi ukuthi umzimba ongathinteki. Njengokuba enjalo umuntu ongowenhlabathi, banjalo nabangabenhlabathi. Adam wayenje, nathi sinje. Njengokuba enjalo umuntu wasezulwini, uJesu, banjalo nabangabasezulwini, thina laba abasezulwini ngokukholwa uJesu, ngakho siyoba njengaye ngomzimba avuka ngawo. Just like sithola isikhumba namathambo negazi nezinto engaphakathi nenwele namehlo sakuthola kubaba uAdam, kanjalo nalomzimba kaJesu, noma singawazi ama details awuyasitshela ukuthi iyodwa inyama yemvelo khona nenye inyama yasezulwini ongakaze uyibone uJesu ayenayo, siyoyithola naye kuyena lama genes asezulwini. Siyoba nomzimba oyisubstance ofana nomzimba kaJesu, just like sathola lesinawo kuAdam. Njengalokhu futhi sinesimo verse 49 songowenhlabathi, siyakuba futhi nesimo songowasezulwini. Bazalwane, ngisho lokhu ukuthi inyama negazi ayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Ngeke ukwazi ukuhlala ezulwini nalomzimba onawo manje. Uyokwenza njani ngoba alishoni ilanga ezulwini. Ubusuku abukho. Manje akekho la akafunala umuntu okhathalayo ezulwini. Buqhugele. Ngeke kulunge ukudla ifa lombuso kaNkuluNkulu nalomzimba onawo manje. Ifa lombuso kaNkuluNkulu into engunaphakade engapheli. Asizukwazi ukungcwabana ezulwini. Akukho ukukhala zikho inyembezi, lemzimba esinayo ayiqualify ukuthi ingadla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Yayi right for umhlaba. Njengoba uNkulunkulu esesilungisele umhlaba omusha nezulu elisha, usilungisele nemizimba emisha ehambisana nakho. Amen. Indawo esiya kuyona idinga uhlobo oluthize lomzimba, njengomuntu eshintsha ingubo. Ya right, khona indlela yokugqoka mawuye engadini yakwakho. Khona indlela yokugqoka mawuye emshadweni. Besikade sisengadini la kulomhlaba lo. Kunedili lomshado wewundle siya kulona, sidinga ingubo ezintsha, hayi kuphela ingubo ezintsha, sidinga izikhumba ezintsha. Amen. Inyama negazi ayinakulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu, kanjalo nokubola akunakulidla ifa elokungaboli. Amen. Cela sivule ku 1 John chapter 3. Ukusho the last thing ngalendaba yokuvuswa kwemizimba yethu. Lesikhathi sokubuya kaJesu kuyobe kuyisikhathi senkazimulo, bazalwane. I hope seniyalazi igama lithi inkazimulo lichaza ukuthini. Lichaza ubuhle ngento. Inkazimulo yentombi ubuhle bayo. Inkazimulo yensizwa inkomo zayo. Noma izikhwepha zayo. Inkazimulo yemoto ispeed sayo. Inkazimulo nje kusho into enhle ngento. 1 John chapter 3 uverse 2, bathandekayo, manje singabantwana bakaNkuluNkulu. Kodwa kukabonakala siyakuba yikho. Bacathi sifana nabo. Nokho siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa ambulwa, usafihlekile kwamanje uJesu emazulwini, uzokwambulwa ngelanga lokubuya. Siyakuba njengaye. Ngokuba siyombona njengokuba enjalo. Mhla simbona ngamehlo, mhla ibonakaliswa kuyoba yilanga lokuguqulwa kwethu, siyeke ukungabonakali. Abantu bacathise njengabo, kodwa sifane noJesu basibone ngalelo langa. Kuyobe kuyilanga lokukhazimuliswa kwethu, kuyobe kuyilanga lokufakazelwa kwethu. uNkulunkulu ekhomba ukuthi beningabaza naba abantu kade bebamba iqiniso ngempela. Naba abantu engibathande okwangempela. Lezi zinto okhoze bebeyishumayela beziyiqiniso. Ilanga lokufakazelwa kwethu, ilanga lokurabha stampwa kweimpilo zethu. Ilanga lokuvela kwethu njengezihlakaniphi. Okwamanje ngathi siyiduphunga nje. Ingathi sabantu abakholwa inganekwana abaxakwe izinto ezingaxake umuntu, while abantu abahlakaniphile bejaha imali. Bakha amamiliyoni namabhiliyoni, beba famous, bethandwa abantu, behlonishwa abantu.
thina njengathi into engelutho edidekile edukile kodwa ngalelilanga ilanga lokukhazimuliswa kwethu uNkulunkulu uyoveza ukuthi naba babekade behlakaniphile nonke ninabanye beniyiwula namabhillions ekade niwajaha kuyovela bangcwele ngesingisi kuthiwa we will be vindicated yabona uma ingane iqophisana ethi omunye kunje othi omunye kunje zigcine ziyakumaza ithi ma kanti kahle kahle kunjani athi uma uqinisile lo athi lo usweli ngikutshelile ilelanga lokusho njalo kwethu kubona bonke abantu abangakholwa akabonakala kwamanje sekuba yikho kodwa mhla ebonakaliswa siyoba njengaye siyovela emehlweni abantu ukuthi besiqinisile olalonke amen uverse 3 unguvela ku point number 3 ukuvuka kaJesu kusibizela empilweni entsha uverse 3 la ku 1 John chapter 3 bonke abanalelo themba kuye bayayihlambulula njengokuba yena ehlambulukile ithemba liphi ithemba lokubonakaliswa benjengaye ngesikhathi ebuya ithemba lokufakazelwa ukuthi ngempela bangabantwana bakaNkuluNkulu mhla uJesu ebuya bavele na physically ukuthi bebeyibona ngempela abantwana bakaNkuluNkulu bonke abanalelo themba kuyena uJesu lokuthi uyobavusa emathuneni abanika imizimba emisha efana nowakhe bayayihlambulula njengokuba yena ehlambulukile into mawunethemba layo ine effect yokwenza khona manje uqale uyilungiselele leyo nto umuntu onethemba lokuma epodium ekupheleni konyaka athole iaward yokuphasa kahle adlule zonke ezinye izingane esikoleni uyambona indlela enza ngayo kusayimanje ukuthi lo unethemba lokudlula zonke ezinye izingane ubona indlela enza ngayo mayine homework mayine test mayine exam ubona indlela atadisha ngayo ukuthi khona into athemba ukuthi izokwenzeka ekupheleni konyaka engafani nabanye umuntu onethemba lokuba yisuperstar yebhola njengo Ronaldo no Messi umbona semncane ukuthi lo muntu ufuna ukugcina efana no Ronaldo no Messi umbona abanye ngesikhathi behleli bedlala ama video games udribula ibhola nala eminyango ngoba ithemba lento line impact ne influence endleleni owenza ngayo manje ngakho abantu abanethemba lokufana noJesu uma ebuya lokufakazela ukuthi ba abantwana bakaNkuluNkulu umuntu oyethemba ngempela leyo nto oyilangazela ngempela leyo nto obheke kuyona uyambona eqala eyilungiselela kwamanje emfuza uJesu endleleni aphila ngayo ma ukuthi ufuna ukufana naye mhla ebuya uyaqala phela manje ube wenza ongakwenza udribula ibhola la egcekeni ungakayitholi ichance yokuyodlala ezitadium ezinkulu uyaqala utadisha la ungakayitholi ichance yokuyobhala ama exam okugcina kanjalo nomzalwane onethemba lokufana noJesu uyayibona indlela enza ngayo la mayengenzi kuveza ukuthi akanalo leli themba leli baningi abakholwayo abangenalo leli themba bazalwane sibaningi sinjalo sinethemba lemsebenze emihle sinethemba lemshado sinethemba lokuba nabantwana bazokhula kahle nabo babe abanomzane namakhosikazi emzini yabo sinethemba lokuguga kahle singaguli siretire sinezinto zethu singalona uhluphe einganeni size sife sinethemba lezi zinto zonke zasemhlabeni until ukufa amehlo ethu asiwadluliseli ngale kokufa sethembe lezi zinto ezingabonwa ngamehlo ngakho umuntu onamathemba into zasemhlabeni uyambona futhi ukuthi yini ebalekile kuyena kubalekile ukuthi asave for retirement ngoba ithemba lakhe lisekuretireene nemali kubalekile ukuthi afundise izingane ayiqeqeshe kuma skills namakhono okwazi ukuphumelela ngokwasempilweni ngoba ithemba lakhe ukukhulisa izingane ezokwazi ukuyimela ngokwasempilweni uyambona voca umzimba egadi diet ngoba unethemba lokuguga engaguli
kodwa ahudula inyawo ashayele phansi avilaphe kulezi zinto zikamoya ngoba kanalo leliyathemba lokufana noJesu. Amen. Lento yokulangazelela leliyalanga lokuvuswa ekufeni ingamandla agqugquzela ubungcwele empilweni yomzalwane. Mawungasuyifundise ukulibeka ithemba lakho ulipicture lolu suku mhla icilongo likhala imzimba ivuke emathuneni. Ulipicture lolu suku emla uNkulunkulu athi khona well done wenze kahle enceke ethembekileyo. Ulibone emehlweni akho lolu suku lwemvuzo mhla abanye uNkulunkulu ebaxosha abanye nalabo kade bekholwa beza kodwa imvuzo yabengemihle kangaka ngoba kade bevilapha. Ulibone lolu suku lwama medal lokumiswa epodium yasezulwini lokunconywa uNkulunkulu akuphakamisa uNkulunkulu phambi kwabantu. Ulangazelele ukwedlula imali neretirement engenagula lolo suku lokho okulangazelela leliyothemba liza empilweni yakho manje likwenze ushayele emuva into zomhlaba ubambeke kaNkulunkulu izinto. Bonke abanethemba elinjalo kuye bayayihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Ngicathi ma ekhuluma ngokuhlambuluka noma enezinto eziningi emqondweni wakhe, ngicathi kodwa unomqondo kakhulu walento kade eyisho kuchapter 2 yokungathandi izwe. Awuvule ngale isidlule nje masinyane kuchapter 2 1 John. Mayikhuluma ngokuhlambuluka ngicathi ubheke ekakhulukazi lento le. Uverse 15 kaChapter 2. Ningalithandi izwe nezinto ezikulo. Uma umuntu ethanda izwe alukho kuye uthando lukaYise. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yemvelo yomuntu. Inkanuko yamehlo ukuyigabisa ngalokhu kuphila. Akuveli kuyise kodwa ezweni. Izwe liyadlula nenkanuko yalo. Ingakho ngicatha ukukhuluma ngalento le. Izwe lizodlula nenkanuko yalo. Akukabonalisa kuba yikho mhla ivela siyobonalisa izwe liyodlula ngalelo langa. Kepha wenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Nansi lento engicathi uthi asiyihlambulule kuyona. Inkanuko yemvelo ukhalela nje into ezimnandi zasemhlabeni. Inkanuko kuchaza ukhalela into, strong desire. Ukhalela ama pleasures asemhlabeni anhlobonhlobo. Abantu basemhlabeni baphilela ubumnandi basemhlabeni. Hayi ngoba ku wrong konke. Akukhulunywa nje ngobumnandi obwrong, kukhulunywa ngobumnandi nje in general. Yona into abayiphilelayo ukuthi impilo ibe mnandi. Lust of the flesh. Inkanuko yamehlo, lust of the eyes. Ukufisa lezi zinto ezibonakalayo, ukuba nezinto. Ngifisa umuzi, ngifisa imoto, ngifisa imali, ngifisa ingubo, ngifisa ini. Ilento yokuba covetous yokuthanda nje izinto, ukuqoqa izinto zasemhlabeni. Baphila kanjalo abantu abangakholwa ngithi. Bonke without exception. Bafuna ukuba nezinto, bafuna ukuba nobumnandi empilweni zabo. Whatever lobo bumnandi buyibona kubona. Bese ethi ukuyigabisa ngalokho kuphila pride of life, ukushow off ngalezo zinto manje, into esithatha abantu abayifunayo. Abantu bangibone ngihlonishwe, ipinnacle yalokho ukuba famous, ngibe uRonaldo, ngibe uMessi, noma ngibe a powerful man, upresident eyaziwayo, noma a powerful billionaire. Bonke abantu bayangi-admireisha, bangibukela phezulu, kodwa khona ke nezigaba ezingaphansi. Mhlambe ngihlonishwe nje emphakathini wangakithi. Mhlonishwe mndenini wakithi. Lokho kuyigabisa abantu babone ama-achievements ami, babone iy'moto zami, iy'mali zami, imizi yami, babone ubumnandi bempilo yami, bafise ukuba yimina. Abantu baphela lezo zinto zontathu. Bonke abanethemba lokufana noJesu bayayihlambulula kulezi zinto lezi. Akuzona izinto ezibalekile lezi ezimpilweni zabo ukwedlula indaba yokufana noKristu. Zilandela ngemumva. Bafuna umbuso kaNkulunkulu kuqala. Bese into edingwa umzimba, ubumnandi bomzimba nezinto zasemhlabeni ezibonwa amehlo nokuthi abantu bakubuka kanjani, konke lokho kuyalandela ngemumva. Noma kungangalandela, the main thing ukufana noJesu ngaleli langa, uNkulunkulu angifakazele, angincome. Abanethemba elinjalo bayayihlambulula, abaphileli nje okwasemhlabeni. Amen. Asithathe iphuzu lethu lokugcina. Ukuvuka kukaJesu ethuneni
kwamfakazela uJesu ukuthi ubeqinisile ezintweni zonke akade ezisho. Mhlambe this is the most important kuona wonke lamaphuzu ekade ngiwakhuluma. Ngicela ukukuyisa eindaweni ezimbili nje lamasofa. Ngicela siqale siye kuMathewu chapter 12 ukubonisa indlela iBhayibheli elilenza ngayo leli phuzu leli. Ukufa kukaJesu kuvalidata, kufakazela yonke into ayishumayela. Verse 38 kaMathewu 12. Kwase kuphendula abathile kuzazimthetho nakubaFarisi bathi, Mfundisi, sithanda ukuba usikhombise isibonakaliso esenziwa nguwe. Kepha waphendula wathi kubo, isizukulwane esibi nesiphingayo siyamhlubuka uNkulunkulu sibambe ezinye izinto, sihlubuka umyeni waso. Sifuna isibonakaliso. Asamukeli nje amazwi kaNkulunkulu kodwa sifuna ama signs and wonders. Kodwa asiyukunikwa isibonakaliso. Kuphela leso sikaJona umprofeti. Njengokuba uJona wayesesiswini somkhomo senhlanzi kahle kahle. Izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Kanjalo ke nendodana yomuntu iyakuba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Bathi ababhali nabaFarisi ama-religious leaders kaIsrayeli, we need a sign man ukuze sikwazi ukukholwa kuwena. Siyazizwa lezi zinto oyishoyo, kodwa what sign can you give us? Yini ongayenza ezosenza sikholwe kwangempela ukuthi wena uyindodana kaNkulunkulu njengobusho, wena uMesiya ebesikade simthenjisiwe, zonke lezi zinto oyishoyo ziyiqiniso ngempela. Wenza siphi isimangaliso? Isiphi isibonakaliso osinika sona khona sokholwa wena? Ziyasiza ibonakaliso ukuthi abantu bakholwe. uMose wayicela uNkulunkulu wathi, Nkosi, njengoba ngithuma kaIsrayeli nje, uthi ngoba angotshela uFaro ukuthi adedele abantu. Ngithi Israyeli uNkulunkulu oyisemkhulu uvelile kumina wathi angizonikhipha. Mabe ngangikholwa ngenze njani? uNkulunkulu wamnika ibonakaliso. Faka isandla siba nochoko, sifaka sisana lochoko. Lahle induku phansi bayinyoka, ibambe phenduka induku. Ibonakaliso eyilekelela abantu kuze bakholwe. AbaFarisi bacela leyo nto la kuJesu. Isiphi isibonakaliso esimele ukusenza sikholwe wena nalezi zinto zonke oyishumayelayo nokuthi wena uthi ubani? Uthi uJesu, anive ningcolile nina. Ngoba beningeke nje nikholwe amazwi kaNkulunkulu ehambela wodwa. Kodwa ekulungile isizukulwane esimbi. Asikho kodwa isibonakaliso esinye ngizoninika sona, sisodwa kuphela enizosithola yilesi sikaJona. Yamkhumbula uJona umprofeti. Uthunywe eNiniva, akafuni uJona ukuya eNiniva, uyabaleka uye eTashish. uNkulunkulu uthumela isiphepho, umkhumba ehamba ngawo eTashish, kuyacaca ukuthi uzocwila. Sebezwile lababala emkhumbini uthi kunesiphepho njengoba uJona lubalekela uNkulunkulu, bamphonsa ngaphandle komkhumbi, bamphonsa olwandle. Babemphonsa olwandle, uNkulunkulu uthumela ufish omkhulu, uyamgwinya uJona. 3 days and 3 nights esesiswini salo fish lo, bese ngosuku lesithathu wamkhafula ufish, wamkhipha, waphumela ngaphandle uJona, esethukile futhi esephapheme, esebhekene eNiniva. Uthi uJesu, ileso sibonakaliso engizonika sona, nami indodana yomuntu ngiyakuba semathunjini omhlaba, hayi kuya kafish manje, kodwa nami ngiyogqitshwa ngaphansi for 3 days, bese ngiyaphuma, implied ngosuku lesithathu. Ngamanye amazwi, i-resurrection, ukuvuka kukaJesu ekufeni emva kokufa kwakhe ebesethuneni izinsuku ezintathu, isona sibonakaliso esimele ukwenza wonke umuntu ongabazayo ngayo uJesu nangeyimfundiso zakhe anele. Ngoba akekho umuntu okwazi ukuvuka ekufeni, akukaze kwenzeke. Nezigayigayi nezihlakaniphi konke kuyaphela mhlabefa. Akekho ovukayo. Lokhu kuvuka kwakhe ekufeni kuveza ngokungangabazeki ukuthi usupernatural. Akusiyo umuntu lofana nabantu bonke. Abantu abavuka ekufeni. Khona into engaphezulu kobuntu ekhona kulomuntu lo. Khona into esupernatural ekhona ngaye, otherwise ukwazi ukubuya kanjani umzimba usuthula, inhliziyo isithule, igazi selibanda, wenza kanjani ukuthi aphinde avuke abuye?
kuveza ukuthi kunamandla adlulele. Ngakho maye ekhona lamandla wathatha phi lamandla, kusho ukuthi uNkulunkulu naye ngamanye amazwi zonke lezi zinto akade ezisho kusho ukuthi uNkulunkulu uyayifakazela. Otherwise ngabe umvuselana uNkulunkulu. Ngakho uvuka kaJesu kurubber stampa ubuNkulunkulu bakhe. Wathi uNkulunkulu, uAbraham engakabi khona, mina nginguye, I am. Washo njalo uJesu. Ngakho ukuvuka kwakhe kuyakufakazela konke lokho kubona bonke ababemngabasa. Ngicela ukukukhombisa elokugcina ivesi, Romans chapter 1. Siyamkholwa, siyamethemba, asimngabazi ngoba wavuka ethuneni. Akusiyo umlungu nje lo thizeni nomprofeti wamaJuda, indodana kaNkulunkulu uqobo lwayo, lo sazi kanjani ngoba washo njalo waqeda wavuka ethuneni. Siyayikholwa yonke into ayisho ngoba wayingavuka kanjani ethuneni eyumqambi manga. Ngabe uNkulunkulu silahlile uyasikhohlisa mayingasavuse umqambi manga emathuneni. Romans chapter 1 verse 1 kuya ku4. uPawule inceku kaKristu Jesu obiziwe ukuba ngumpostoli nowehlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu, alethembisa phambilini ngabaprofeti bakhe embhalweni engcwele mayelana nendodana yakhe evela olibeni likaDavide ngokwenyama. Ngokwenyama uzalwa olibeni likaDavide. Davide wazala uSolomoni. Solomoni wazala uRehobowamu, kanjalo kuze kufike kuJosefa noMary. Then kwaba uJesu uzalwa olibeni lukaDavide ngokwenyama. Kodwa ebizwe ngendodana kaNkulunkulu. Ukagulwa, ukubizwa is to be declared. Ukuvezelwa kwabantu ukuthi ngempela uyindodana kaNkulunkulu ngamandla ngokomoya, hayi ngokwenyama, ngamandla ngokomoya, umoya ongcwele, nangokuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu inkosi yethu. Ngokwenyama yebo uwaka-Israyeli uzalwa kwi-family tree kaDavide. Kodwa siyazi ukuthi akusiyo umJuda lo ozalwa ka-Israyeli nje. Indodana kaNkulunkulu lesazi kanjani, uNkulunkulu usitshela kanjani, udeclare kanjani ngamandla kaMoya Ongcwele umemvusa kwabafileyo. Niyezwa bathanda? Ukuvuswa kukaJesu ekufeni iyona confirmation kaNkulunkulu etshela umhlaba wonke bekuyindodana yami le. Sona sichivizo sasezulwini sokuthi akusiyo umuntu njengabantu lo, akusiyo umIsrayeli njengoba Israyeli abanye, akusiyo umJuda nje ozalwa uDavide ngokwenyama, kodwa indodana yami le chivi ngokumvusa ethuneni. Izinto zethu kwasho umfundisi uDlamini guaranteed for sure. Ngoba uJesu wavuka emathuneni. Asimngabazi uKristu. Nathi sovuka ngoba yena wavuka. Sokwazi ukuyiphila lempilo engcwele ngoba wavuka ethuneni ukusinikeza amandla okuyiphila. Futhi nomvuzo omuhle ngoba uJesu wavuka. Zonke izinto ezishiwo eTestament Elisha ziyiqiniso. Noma abantu bangayithanda, bangayingabaza, ziyiqiniso ngoba zafakazelwa uNkulunkulu ngokuvusa uJesu ethuneni. Lento yokuvuka kaJesu umlando uNkulunkulu afuna sakhe impilo zethu phezukwawo. Singakungabaza uKristu nokukholwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu wasinika lokufakazi. Amen. Asithandazeni.